Kazi Mabisi ukephi kulezi iy'nsuku lezi Mabisi? Kade ngimzama ngasefonini, bekuthi ukumthola. Awu madoda umngani wami. Eh, umngani wami ngiyamkhumbula. Sengibuze nakho lezi phambili. We uyaphi ke manje lo? Asike siye ngale ey'tolo siyothi khiqi. Subscribing is so difficult. Le nto ecabangayo, you sound wrong. So difficult. Awungitsheli lokho. Awungitsheli lokho. Awungitsheli lokho. Yabo. Subscribing is so easy. Subscribing, she need people who know English. Awungitsheli lokho. Subscribing is so easy. Press subscribing. Pull up on me or go on YouTube and search LZG Sketch Film and subscribe. Makuchazele, subscribe azikusiza. Subscribing isiza uma ukuthi when upload i-video kwi-NSG Sketch Film uzokwazi ukuphetha i-notification ukuthi i-NSG i-subscribe i-video or subscribe i-comedy or ifilimu. Yabo. Manje wena uma u-subscribing kunini kufuna abantu abakwazi English subscribing is so easy and futhi akuthathi akudli idatha kumahhala ukusubscribe as long nje uma unedatha wakwazi ukungena useshe channel usuyakwazi ukusubscribe yabo. Ngeke kudle ngedatha lakho ukuthi manje usubscribe-ile kudle kulula chofa nje as long uma unedatha lokwazi ukungena ku-YouTube search subscribing yabo search NZG Sketch Film uzokwazi ukuyithola base uyachofa angeke udle idatha lakho. Thank you. Asike sibuyele emdlalweni wethu wamachuphuchuphu. Hey Mdluli mngani wami. Awumboni Maphisa la kuningi ngimcinga. Ayi, ngiyamkhumbula. Sawubona bhuti. Yebo bhuti, uMaphisa akamboni. Yebo bhuti, ah ngikamboni Maphisa. Key, sure bhuti. Hey, webhuti awume lapho, awume lapho. Yini manje baba? Wenze njani? Nawe ndoda, uyakhumbula wena uMaphisa wakho nithi mina ngihlale ngendulu. Yebo bhuti. Phuzu wenzani? Hayi, ngiyela ndoda amadoda ngeke ngikwenze lutho. Uthini ndoda? Uthi mina ngiyindoda yamanye amadoda? Ujwayela kabi mfana. Hayi bhuti wami ngichaza ukuthi uyisosha. Uchaza ukuthi mina ngiyisosha? Sorry ke ndoda eqinile. Uthi ngiqinile? Usungijwayela bamba la. Ukuzama phinda kwalelo. Mana bhuti manje ungishayelani? Mana ndoda, uyalwa yini? Mana bhuti kusuke kwaba okunye kwakwethu bhuti. Sengokhulumela phansi. No, bengithi uyalwa phela. Usuyini? Hayi lutho bhuti wami. Oh, konje ubuthi ngibushayelani? Angifuni ngisho ukwazi. Okay, dismiss. Ukufa bengiyangapha hey. Yo, yo, man. What do you need to me? Talk to me, man. Yekho wani wena awungeke uyikhulumayo leyo. Uma ukhuluma nami khuluma isiZulu. Ya ndoda. Ya ndoda. Ngithe ya ndoda. Ya ndoda. Abafana nafu soba into nihambe idansa yini noma yini enidansayo la. Lalela mfana wami. Ngizokuhlampula ngempamfana eziwu-2. Uze police station uyodlala icala bafike bakushaye ngeziwu-5 police station impama iyodwa iyi-1000 shuthi bakushaya ngeziwu-5 u-1000 bese uphinda u-5 uwenza ubani 700,000 million ya. Jesu! Yahlisa. Ikhona into ekuhlekisayo. Cha. Nyo nyo. Thatha la. Lalela mfana wami. Abaye bethu bakhulumisa ibhamu ngokukhulumisa impama mina. Athi ngishaya nombhansela. Lubuyile bafana wami izulu kunje. Nangu lo mfana. Lo mfana umngani wakhe lo. Wangishaya. Wathi ngimkhombise-ke nami ukuthi ngiyinsizwa. Kwenzekeni? Umngani wakho wangishaya wena ucingo wena ngoba yes. Uyalwa Yebo insizwa ingakanani le? Hey ngathi uzongigqema ke le. Awuthi ngiyi-chance nami ngoba nami nginenkani. Manje angeke uze ungihlule nje wena. Ngisho ngabe ngilele. Ngeke ungihlule wena. Ngiyanqaba nje ngeke. Mina baba ngikusaba wena. Mina ngisaba iglaps lakho yezwa. Futhi ngizwile wena bathi wena uthakatha ngeglaps. Mina ngikusabe yezwa. Mtiti wami. Phela ungasho ukuthi mtiti wakho. Baba ngikusaba wena. Sengiqeda manje. Hayi asiyekane nje kwamanje. Ngoba akekho vele umuntu ozosilamula la. Kunamuntu kuthulekile. Sengikubulala. Mina ngikusaba.